Bangaphezu kwamakhulu amane abokufika abakuleli ngokungemthetho abatholakale besebenza kulezi inkampani okugasele kuzo umnyango wezasekhaya nowabasebenzi namhlanje. Sitholile ukuthi kunenqwaba yabasebenzi okungafanele ngabe basebenza la eSouth Africa bangabokufika. Cishe nibonile bangakanani bangaphezulu ka400 esesibabonile manje. Sa verify kodwa ngingakusho nje kugcwala umlomo ukuthi u80% wabo ngingakutshela ukuthi bala eSouth Africa ngokungekho emthethweni and bonke sizobawuthatha bahambe kufanele babuyele ezweni labo. Usibiya uthi iningi losomabhizinisi kule ndawo alifuni ukuholela izisebenzi iholo eligunyaziwe. Sitholile ukuthi abasebenzi la bahola imali engaphansi kwalesi ibekile minimum wage esuka ingaphezulu ka28 and abasebenzi abaningi la siyathola ukuthi bonke bahola imali encane engaphansi and okuyicala elikhulu lelo ngoba le mali sayibeka ukuthi kuvikeleke labasebenzi bakithi ngoba laba basebenzi basenhluphekweni akubona abantu abahola imali ezinkulu so sayibeka ngoba singafuni ukuthi kube ukuthi baya exploit. Baphinde bahluthulelwe ngaphakathi uma besebenza nokwenza kube nzima ukweqa uma kunezimo ezinobungozi. Azovala unomphelo amabhizinisi atholakale ephula umthetho. Asizobheka eceleni. Uma kufanele inkampani siyivale sizawuyivala ngoba sizokwazi ukuqhubeka sibe yizwe elithathwa njengokuthi liyizwe elingenawo umthetho. Inhloso enkulu yethu ukuthi sifuna bawuhloniphe umthetho wase South Africa. Usibiya uthi lezi inkampani ziqasha abokufika ngoba izakhamuzi zakuleli angeke zivume ukusebenza ngaphansi kwezimo okusebenza kuzo abokufika. Ufonela amaphoyisa ngini.